Intokozo ukukhuluma nawe kwi-channel igama kuPastor ngisibheka la udaba lamaphunya ngendwayelo sicela ukuthi usubscribe step to like sicela ukuthi ube member ye-channel ukwazi ukuthi unikele ngemalanga ngo-9 rand nyanga uma member kanti ngenze kunesifiso sokunikela kongaphezulu kwalokho ikhona account number ungayisebenzisa inamba yami ikhona isenze kuphela uma umlandelo le-channel noma isebenzise kuphela uyi-subscriber of this channel uma ukuthi umusha nje and you're not a subscriber, you're not a member, you know, follow the channel ungayisebenzisi le number ifonele inamba kuswa ngo9 ekseni uma ungakashaya u9 ungayisebenzisi mase shaya u5 number ungayisebenzisi futhi ungangi WhatsApp ungangi SMS uJoseph Makado 229 Joseph Makado 229 uthi I had a dream seeing myself on television and so many kids came to my room to watch me. La ukusingakusho kafushane uthi number 1 umupha la kumaBonakude kuwupha usethathe ngoluhluma uvela kuwo lusho ukuthi uzokuba uthishela futhi abantwana abaningi bazofunda okukhulu nokuningi kuwe mawukuthi kade ku abantwana ubukelwa abantwana kulowo maBonakude loyo yabona 2 njoba ubukelwa abantwana ukuthi kungenzeka kuba kuphobona umaBonakude ubo uPaul uhluma uvela kuwo olusho ukuthi kungenzeka unobizo olukhulu futhi wembethwe yidala noma isidalwa sabantwana yabona so lungavela iPaul leclass uconfirm ukuthi umuntu obizelwe abantwaneni noma unobizo labantwana wena uyabona unogcobo labantwana ubizo labantwana uthi noma usebenza emsebenzini wakho yowenza ngabe wokwelapha noma omunye nje uyobusebenza kakhulu ngabantwana mhlawumbe. Number 3 umuphi futhi umaBonakude uPaul uhluma uvela kuwona ubukelwa abantu lokho kusho ukuthi ungeze kuzoba namandla nesithunzi nomthelela noma influence lapho uzolandelwa khona izinkumbi zabantu abacebile nabampofu uma ukuthi lapha kade ubukelwa imiki abantu abahlukahlukene abahlangene futhi ke lo lamandla nalodumo noma lesithunzi nalomthelo zoba nawo uzokwenza ukuthi ulandule izinkumbi zabantu abacebile nabampofu noma abamhlophe nabamnyama futhi yabona. Number 4 umaBonakude kuPaul uhluma ubona uvela kuwo ubukelwa abantu futhi lokho kungakhomba ukuthi uzothola udumo noma uzovela noma uzothola ukuhlonishwa uphinde ube isibonelo esihle futhi iningi labantu bazobukela kuwe ekulowo mkhakha kuwo noma emkhakheni osukuzongena kuwo ngabe okwelapha ngaba business ngabe usemsebenzini ngabe sesontweni senkonzweni ngoba ngenze kuyiphupha ushumayela abantu bebulela ama TV ngenze uphuphe wenza into ethile lento yobuyenza lapho yabo ushuthi nobizo lwakho leyo nto leyo. Number 5 futhi uphupha umaBonakude sikade nje uPaul hlakhuluma uvela kuwo ngabe nje lichaza ukuthi nobizo nogcobo olukhulu olukuwe uNkulunkulu alibekile lwabantu. Sivale ngokuthi number 6 umaBonakude uPaul uhluma uvela kuwo ngasho nje inqubekela phambili lasho intuthuko leyasho impumelelo izofika kuwe emkhakheni osukuwona ngenzeka umuntu omelaphi ushuthi lapho ungalindele inqubekela phambili ungalindele ukuthi ungalindele impumelelo izofika kulowo mkhakha ngenzeka umuntu vele usebusinessini usemsebenzini whatever usikuyenza isuke izokulethela into enqubekela phambili nentuthuko nempumelelo yabona kakhulu. So siyabonga besibeka la uma uzibona wena kumaBonakude ubukelwa abantu abahlukahlukene wenza into ehlukahlukene futhi kuleyo nto leyo ezokuyenza ngenze kuyashumayela ngenze kuyalapha ngenze kuyacula ngenze kawusesibuya yadansa kodwa ubonakala ku TV lendele izinto ezinhle. Sawonga kakhulu uNkulunkulu makakubusise uNkulunkulu makavule iminyango yempumelelo nawe yenza qinisekisa ukuthi you like usubscribe unikele kuyi-channel ikhona account number you can become a member njalo nginyanga unikele ngemalanga ngo9 rand. Siyabonga kakhulu abantu abangama-member le-channel uNkulunkulu uyonibusisa uNkulunkulu uyoniphumelelisa uNkulunkulu uyenza ningasweli lutho. Siyabonga.